Hallelujah. Angibingelele ke uNkulunkulu ngokukhethekile. Amen. Bingelele umntana wensuku. Bingelele sonini nanini. Amen. Bingelele indoda yomusa. Amen. Usho njalo ke ukhulumayo Amen. uManatha uthi noma ngabe sinamaceba kangakanani noma ngabe namandla kangakanani kodwa we living by the grace. Uthi kuyeke lokhu ukuthi sinayo indlela yokuphila. Uthi sinawo amandla ukuthi siphile. Kodwa khona lokhu okungaphambi iplan nengxenye okwenza ukuthi sibe consistent. Siphile noma singenanto. Umusa. Ngisho abaphathisiwe the prayer abawazi ukukhuleka ukuthi Nkosi ngingavuka ekseni kodwa umusa is greater than prayer. Musa. Ngisho siyesontweni uthi sifike sicela izinto sicele kodwa senkosi umusa ungawususi. No unganginika lokho engifuna kodwa umusa must remain umusa. Awuhlale la uhlezi khona. Hallelujah. Amen. We're gonna pray for izinto esizidingako. Kodwa simtshela ukuthi uNkulunkulu umusa awususe. Noma sesinakho kodwa umusa awusuki. Ngihlale ngithi mina we walking by the strength. Into eyenza ukuthi sihambe kahle masifeni umusa. Into eyenza ukuthi sihambe kahle. Nento eyenza ukuthi sivuke ekuseni. I realize ukuthi Nkosi noma sivuka sicela ukuvukela umusa. Hallelujah. Amen. Yikho ngithi mina uNkulunkulu sizokubingelela. Sizokubingelela. Ngoba njalo bawungena emzini womuntu. Uyaqale ngalowo ngakunika umusa ukuthi ube sebaleni. Hallelujah. Yiyo lento eyenza uqangena mina uNkulunkulu wena specific. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Angibingelele abazali. Amen. Abezitha. Amen. Bishop Lenkonzo. Ngaphansi komsa kaNkulunkulu. Amen. Hey. Bawushabalala. Hey. Fundisi. Ngiyabingelela. Hallelujah. uManatha. Amen. Omama abangaphakathi kwendlu. Amen. Hlalo wenkonzo. Amen. Obaba abangaphakathi kwendlu. Amen. Osisi. Oandi. Amen. Amen. Sonto skole. Angibingelele nonke ke egameni leNkosi uJesu Kristu. Amen. waseNazaretha. Amen. Amen. Omanatha. Hey. No 20 minutes. Yes. 20 minutes. Amen. 20 minutes. Hey. In fact, no more 20 minutes. Hey. Yes. Yes. Zocela uNkulunkulu ukuthi angiphe umusa 20 minutes. Yes.
Haleluya. Haleluya. Siyabonga bazalwane, siyabonga. Siyabonga uNkulunkulu, sibonga ukuvuka ekseni. Sibonga ukuvuka ekseni. Bazalwane, akakho nje ngaye. Akakho nje ngaye. Akakho nje ngaye. Khona izinto esithi bazivuka ekseni sicela uNkulunkulu ukuthi siphile. Kodwa uma uhamba along the way ngendlela uyabona ukuthi uNkulunkulu bengekho. Ezinye zazo ngaba zikho. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu. Sisazovuka ekseni simmemeza. Mhlawumbe ngithi sibonga nanokuthi fokamanatha sibonga ukuthi uNkulunkulu. Kwesinye isikhathi uyakuthi bakufika ukuxakeka ungazi ukuthi uzobiza bani. Kodwa sibonga ukuthi uNkulunkulu yena wathi mina available kini. Enzela ukuthi makufika ukuphela kokumemezwa nokubizwa sikwazi ukuthi khona lo esomemeza. Haleluya. Haleluya. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane. Amhlale phansi. Amhlale phansi bazalwane. Ngiyabonga nomusa. Uyamanatha. Ngoba kuwumusa. uNkulunkulu uyawenza umusa bazalwane. Haleluya. Nayizolo endlini emnyama uNkulunkulu wenza umusa. Ngiyazi ukuthi yabona akudliwanga wazwane izolo. Haleluya. Akudliwanga wazwane. Haleluya. Izolo wazwana akudliwanga. Haleluya. Musa. Haleluya. Yes, Lord. Hlangane naye mamthandane. Angazi noma ngibona akuyabingelela wabhekane kodwa ngathi umusa kaNkulunkulu ngokuze kimi. It doesn't matter. Hallelujah. Hallelujah. Siyabonga. Siyabonga sefazalwane. Angifunde ke amazwi amabili amathathu. Amen. Funda amazwi amabili amathathu. Bese hlala phansi. Hallelujah. Uthi ke uMkhumalo sekufunda amazwi. Khona indoda eyayihleli endaweni eyayibizwa ngeLodibar. Amen. Uthi uMkhumalo leya ndoda bekuthi uma hlangenwe ngezwi kaNkulunkulu uhlangenwe ngomusa uthi ibingakwazi ukuya ngoba imleze yayo beyitriple. So ibingakwazi ukuyifunela umusa yona seNkulunkulu. Futhi specific ukuthi umbhali uma qhubeka iBhayibheli uthi kuleya ndawo uma uyabheka kahle vele kuleya ndawo ilothi kwangabantu abangakhona ukuyihambela beyofuna. Amen. Yiyo lento mangena kukaThixo ibuza into eyodwa ukuthi ukhona yini futhi la endlini engaphuma khona odinga ukuthi ngenzele umusa. Atophendulayo noma khona kodwa ngeke akwazi ngoba unesimo. Lithi simaqhubeka umisi baselifikile alifuni situation kodwa alifuna wena uqobo. Haleluya. Noma ngathiwa khona iyothi bawuhlezi kuyo kodwa izimo alifika alibheki situation libheka the exact person ofanele umusa.
Amen. Amen. Kuyo lelo libawuhlezi kuyo. Ngizothi kuwe ekseni. Uthixo ngeke abheke imeko ohlezi kuyo. Umusa masekumele uze kuwe. Kodwa uzowuletha phekwe imeko. Ayizikumvimbi imeko ukutheze kuwe. Kodwa imeko uzoza kuwe konke noThixo. Hallelujah. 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 Awezi ukuvijwa imeko uThixo. Awezi ukuvijwa imeko. Kodwa uzozimeka ikhona. Kodwa uzozimeka ikhona. Uzozimeka ikhona. Wake wayimeka ikhona. uLazaro esehlezi uthi umbhali wayeseluke izinsuku ezine kodwa wayengabheki imeko ngoba uLazaro wayefanele umusa yiyo lento wayekukhona imeko yiyo lento wayekukhona imeko wayekukhona imeko akabhijwanga imeko uthi Thixo mayesefuna ukuletha umusa imeka yime endleleni kodwa uzimeka ikhona kodwa ayisusi imeko lento yenza ukuthi abantu babe confused ukuthi lo muntu udlule kanjani ngoba imeko lokhu ikhona. Hallelujah. Thixo they are different because mina kwamanatha angazi la uhlezi khona ukuthi hlokolo lo uthi umbhali kuleya ndawo kwakuhlala the different problems bonke abantu ababenincaca. Hallelujah. Angihlale phansi. Angihlale phansi. Amen. Fundizwe amabili okanye elilodwa. Amen. Bese ngihlala phansi. Sizofunda incwadi etholakala uJoshua. Joshua uqala. From verse 1 to 8. Joshua sahluko sokuqala verse 1 to 8. Afunde ke asebeyitholile. Sihlala phansi. 10 minutes. Awesome. 10 minutes of praise. Amen. 10 minutes. Sihlala phansi. Hallelujah. Incwadi efundeka ngaphansi kwesihloko uJehova uyala uJehova uJoshua ukwela iJordana. Amen. Kwathi emva komusa wathi emva kokufa kukaMose inceku kaJehova uJehova wakhuluma kuJoshua indodana kaNuni isikhonzi kaMose wathi uMose inceku yami ifile ngalokho suka uwele iJordane wena nalabo bantu bonke niyezweni enginibeke lona abantwana bakaIsrayeli zonke izindawo okuyanyathela kuzo amathe onyawo lwenu ngininikile zona njengalokho ngakhuluma kuMose kusukela ehlane nakuleli lasebolanini kuze kufike emfuleni omkhulu umfula Eufrate lonke izwe laseHethi nakuze kube selwandle olukhulu ngasentshonalanga kuya kuba ngumkhawulo wenu akubibikho umuntu ongema phambi kwakho zonke izinsuku zokuhamba kwakho njengalokho nganginaye uMose
Kanjalo ngiyakuba nawe angikuyeka kanjalo angikuyeka ngikuyakushiya. Amen. Qina ume isibindi ngokuba uyakwenza ukuba laba bantu badle izwe engalifungela oyise ukubanika lona. Yeah. Qina kuphela ume isibindi kakhulu uqaphele ukwenza komthetho wonke ukuyala ngawo Mose inceku yami. Yeah. Ungaphambuki kuwo ngasekunene noma ngasekhohlo ukuba ube nempumelelo la noma phi lapho uyakhona. Yes. Verse 8. Hey. Le ncwadi yomthetho mayingasuki emlonyeni wakho. Yes. Kepha wozidla ngayo imini nobusuku ukuba uqaphele ukwenza njengakho konke okulotshiwe kuyo. Ngokuba lapho kuyawuhlakamelisa khona indlela yakho uphumelele kahle. Amen. Le ncwadi yomthetho Hey. mayingasuki emlonyeni wakho, kepha wozidla ngayo imini nobusuku Hey. ukuba uqaphele ukwenza njengakho konke okulotshiwe kuyo. Yes. Ngokuba lapho uyakuhlahlamelisa indlela yakho uphumelele kahle. Yeah. Amen. Amen. Besicela uba umfundisi asibusele amazwi. Yeah. Iphilile Nkosi ilizwi lakho lingamandla kuNkulunkulu wethu. Sinike kulo uNkulunkulu wethu olungileyo. Ngaphandle kwalo ngabe umhlaba Nkosi awuvelanga. Ngaphandle kwalo Nkosi ngabe abantu abavelanga. Ngaphandle kwalo kwakungeke Nkosi luze lube khona nolwandle. Ngaphandle kwalo kwangeke sibe bikho isibhakabhaka. Likelehla uNkulunkulu wethu izwi lakho layokhuluma nelitshe sekuvele ukoma endleleni. Athi umbhali uMoses washaya ilitshe waphuma amanzi. uNkulunkulu wethu lomngcwele kuwe wathi sekunendlala Nkosi ehlane laseSinayi. Uthi umbhali uNkulunkulu wethu lomngcwele kwehlimana uNkulunkulu wethu kwehlane zagwaca aba wethu lolungileyo. Likelehla uNkulunkulu wethu izwi lakho elinamandla lehlela phambili wayingonyama athi umbhali esayilanjisiwe ukuze uDanyeli ezohliwa bayephoswa khona. Lehlizwi lakho lafikela ibamba ingonyama baba wethu ongcwele laqeda ne-appetite esayikade sinayo. Linamandla izwi lakho uNkulunkulu wamazulu. Siphulimisedare yaseLibhanoni nabalihlukanise Nkosi liwukuphila namandla ethu uNkulunkulu wethu. Ike lagudla phezu kwegcibi iBethesda afica indoda ebisihlala eThethe sukuma uthatha uhlakala bakho uhambe. Khuluma ngalo Nkosi ebuseni. Nangu umntwana wakho athi manje ezosukuma ohlabelela ethi simletha kuwe ukuba Nkosi azokhuluma inhliziyo yakho. Khuluma ngenceku yakho konke okuthandayo Nkosi ngoJesu Nkosi ebile njalo. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Yeah.
Hey. Siyabonga kakhulu bazalwane. Amen. Siyabonga baba. Ngomfundisi. Amen. Ngomkhuleko. Bonamandla. Siyabonga nakubazalwane abangaphansi kwendlu. Yes. Ukuzobonga nokuzolalela ilizwi. Uthi ukhuluma kahle ngomfundisi. Bale nawe phansi. Yes. Amen. Ingakho kufanele sibabonga abazalwane abazolana ilizwi. Yes. Amen. Kusho ukuthi uma ngalifundi lwelapha kusho ukuthi asisho bona. Asisho uNkulunkulu asiphathise ngoma. Amen. Manje iyo into ukuthi sibabonga abazalwane. Amen. Siyabonga kakhulu abazalwane. Manje bengaqhubeka. Qhubeka. Nilaleli ilizwi likaNkulunkulu, nilaleli thina. Kodwa nilaleli ilizwi likaNkulunkulu. Sihlala phansi ke. Unomanaja. Hey. Khumbula ngelinye lamalanga ukuthi uNkulunkulu wathi izwi zakhe nayifika olwandle olubomvu. Uthi umbhali wakhipha umyalelo kuMose uNkulunkulu ukuthi thatha induku oyiphethe esandleni sakho shayela umanzi. Emva kwalokho kuyoba ke sekuvuleka indlela yokuthi niwele. Hallelujah. Amen. Thatha leyo nduku oyiphethe shayela umanzi. Yabe sekuvuleka. Masinyane indlela yokuba nedlule. Amen. Bese ngithola ke ilizwi lodwa. Uthi umbhali lencwadi yomthetho mayingasuki emlomeni wakho. Leyo ncwadi yomthetho mayingasuki emlomeni wakho. Uthi umbhalo obhala kahle okanye ukhuluma kangcono ngomfundisi. Namanye amazwi. Yes. Lamagama. Yes. It's an assurance. Yes. Yokuthi uma indlela inzima. Lawo mazwi ayikasuki emnomeni wakho. Uma ukuthi uNkulunkulu wakhuluma kuwe wathi ubothi lwandle. Uthi ubosho njalo.
kuleyo meko. Yes, Lord. Le ncwadi mayingasuki. Hallelujah. Yes. Sekuhlala phansi. Manje ngikhathazwa uJeshua. Umbhali mayebhala kahle. uNkulunkulu uyamthuma ukuthi makaqoqe bonke abantwana abaphakathi kwalendlu awele nabo aye kuleli yazwe azobatshela kilo kodwa futhi uzobayala futhi uzawuhamba phambi kwabo abayikwesaba bengasabi nantoni na ngoba yena ukhona. Hallelujah. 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 Thatha abantwana hambe nabo uwelele kanwandle lapho ngiyakuyalela khona. Hallelujah. Kodwa khona into engikhathazayo ngalo Joshua ngoba manata umbhali uyakhathazeka uJoshua abumfundisa ukuthi kambe Nkosi singawela kanjani thina kulolala noma usinikile amagama ngoba indoda uJoshua okanye indoda uMose ayisekho le ndoda eyake yashaya ulwandle bavuleka indlela leyo ndoda isiyafa lenduku yayo. Khathazeka uJoshua, khathazeka uJoshua ukuthi Nkosi umuntu ongakwazi ukuswelisa ingalo muntu sewafa lenduku yakhe kambe thina singawela kanjani ngoba ayisekho induku umuntu owaphathiswa induku yokuwela wafa nayo. Pongosi thina singawela kanjani? Thabe sijapho thina umuntu ophathisiwe uma isafa nomuntu aphathiswa yona pho thina sawuhamba njani? Pho thina sowela kanjani? Pho thina sowela kanjani? Hiyo lento athi mayekhuluma uverse 8 athi leyo ncwadi yomthetho mayingasuki emlonyeni wakho. Mayingasuki emlonyeni wakho. Ayingasekho umphathiswa lenduku kodwa leyo ncwadi ayihlale kuwe ngoba khona amazwi awasho before induku. Hallelujah. Angihlale phansi bazalwane. Leyo ncwadi ayihlale emlomeni wakho. Isakhona bazalwane. Incwadi la yomthetho ayihlale emlomeni wakho. Ingasuki. Ngathi ke bayibaningi assurance la madoda ukuthi lokwenduku angangikhathazi kakhulu kodwa uma waziswi ephume emlomeni kaThixo bawaziswi bawaye walalela ilizwi eliphuma emlomeni kaThixo akhonto ezawuvimba endleleni yakho. Hallelujah. Tabezitha. Kenzeka ukuthi umphathiswa wenduku thina mkhumbule awujwayele ukuthi wena bawuhlangabezana nenkinga nophathisa induku akuvukele kodwa thina mkhumbule hlale wedwa ungasazi uba bafile imeko zawuwela kanjani. Yewo nyathi yalo mthetho ayingasuki. Thixo uzosinika another weapon ukuthi masingakhali awungasikhe mawukuthi khona lo muntu wayephaselwe yona eyakhe indlela uyawuvulela kuyo usuyikhathaza.
assurance. It's an assurance ukuthi uma ungena ekhaya, uma ungena noma imekweni kube khona umuntu ommemezayo ubaza ukwephula ukuthi noma ingasekho izwi mayasuke kuwe. Lakini nafika epekesta ilizwi. Lakini nafika engasekho umuntu ongathatha indoda yasekhibini ayinilazise kodwa yabamba amazwi yokuthi makufika isikhathi sokuyakaza kwezibi kodwa ngosuku ke uthi ubhalwa isukuma mawabambila amazwi yokhephu ayinankinga. Yes, Lord. Hallelujah. Amen. Mazwi wabambile. Amen. Izinto ezayingena ayisezungena ngoba lo wawuze ngaye akasekho kodwa ngikhathazwa into eyodwa ngimfika usaqhubeka usakhothoze iyangikhathaza le ukuthi kungane qhubeke khothoze ngiyakhumbula ukuthi kodiswi ayalela umthetho wathi uthi ngoba ungasuki emlonyeni wakho bawasuka emlonyeni wakho. Hiyo lento mama sikhethe ukuthi noma engasekho lo usinayo kodwa uqhubeke ukhothoze mobifi. My God. This way. I must forget. Yes. I must forget. Yes. I must forget. Amen. I must forget. Amen. I must forget. Hey. I must forget. Yes. Hey. Yeah.
Umthetho waleyo ncwadi wawungasuki. Hallelujah. Wawungasuki kuwe. Wawungasuki emlomeni wakho. Wawungasuki emlomeni wakho. Uma sekufika khona la endleleni uzwe ukuthi akusahambeki, do not ungayeki. Ungayeki. Kodwa qhubeka nomthetho walamazwa wathena uma ngiwuThixo kuwe. Hallelujah. Hallelujah. Wawungasuki. Amamjema. Uma kufika imeko umthetho wana wamazwi owake wawezwa usumbane masihlala phansi. Amen. Hallelujah. Amen. Wafika madoda. Fika madoda. Amen. Sishilo ubusuku bonke. Umbhali sishilo ubusuku bonke awafumani lutho. Awufumani lutho. Uthi umbhali bake bakhipha ibusiness, uthi bake bakhipha iphepha lakhona abake bacheka khona. Uthi umbhali bagcina uthi bake badonsa nogugu babheka ukuthi ikuphi la khona inhlanzi engabambeka khona lesi sikhathi esikuso. Uthi umbhali still bangaba. Still bangaba. Uthi umbhali kwanele wafika ilizwi elithi shintshani indaba. Uthi umbhali abalalelanga ukwazi kwabo, kodwa balalela ilizwi abakhona la kufuneka khona masenze izinto esikiye ukwazi, kodwa silalela ilizwi lakhe. Uthi umbhali bawashintshisa umthetho. Niyazi ukuthi wasivuka la khona la bese shine khona isikhathi esi kodwa mina ke siwashintshisa umthetho awuyibekele ulwazi, kodwa ke silalela umthetho bese siyawashintsha. Hallelujah. Amen. uNkulunkulu siyabonga basiyolungileyo. Siyabonga mzali wethu. Ekseni bana kaThixo. Siyabonga ukukhuluma kwakho Nkosi namandla wonke emini yahlaba ukusho kwakho mzali wethu. Silalele singabantwana bakho. Umntwana wakho yenze